yazi na futhi into engayifonini ilokuphosta lokho yabo because yena ufye no umjida ngimene wayezofuna ukuthola ukuthi ngishone ngapi ngiyeke iphangilandele sizokhuluma kahle yabo because mina ukuthatha impahla zami endlini ngangine reason ngangengiva ngisuke nje ngithi mina sengiyahamba manje wara ngilo ngiqala abantu ayingeke ndoda awume mfethu ngeke ngiyala ngibona ipost yakhe athi wena umblockile yes ngimblokile because ngangathanda ukukhuluma ngaleso sikhathi but akusho ukuthi angiposte cha phela mfethu lapho ubone kuyindlela elula ukuthi sizohlangana ubone kanjalo mhlawumbe like uthi indlela imessage yakhe izofika ngayo kuwena sithi yena befuna ukuzwelwa mina ngathi mina ngizokuveza amavene eqiniso nayo yonke into njengamanje nathi vene la engayifica mina yo efonini yakhe yalezi zinto le site lakho oliveze olishilo nawe lapha because ngilizwile isite lakho mfethu lapha ku Facebook mfethu uzidlalela yona isuka from lo muntu lo khabaja sobona ngawe ke lento masuyilungisile ngoba vele lo mjidi yakuphashisa mfethu usudume kamithe lonke ngathi uyahlanya mfethu udango kuyelo uyakulokisa ukugqokisa izikede hayi usuyiyekile ngisho intado yenze eceleni usonayo lo mfana lo hayi uyakuphashisa lo mfana wenze kahle nje wami yo so mina that's tough mfana ke njengamanje yena uthini uyapost abantu bathi mina ngirong ngokuhamba endlini ngingakhulumanga naye yena uzenza umuntu oright awume kulombuzo izokubuza mhlawumbe lento izocacisela kahle nahlangana kanjani yini enihlanganisa nizonifike kulesigaba bese nikuso yabo indlela bese nizwana ngayo kwaqala iphi mfethu mhlawumbe lento lombuzo ungagcina sesiyibona nathi lento uthi hayi ingakho kwenzeka kanje nanihlangane kanjani vele Yabona yabona njengamanje yabo le mbuzo le imibuzo engizisisiza akusebenzi ne imibuzo engizisisiza mina bekumele ngizokusho ngikushilo engithi bengifuna bekuthiwa nama ngikhulumisa la mnandi ngiyaveza iVN so ukuthi ngiqale kanjani ngibona ukuthi mina ngeke uzosisiza ngikusize le okay asibuze lo mfethu uyayisola ngokuhlangana naye like ukuthi for ukuthi nake nahlangana nje uyayisola ngalokho noma uzizwa kanjani ngalokho because khona izinto ezinhle enibenizenza ndawonye yabo then kuba lento eyenzeka manje but so angeke ngisho ukuthi ngiyayisola yabo because abantu bebesithanda sendawo but yena ungenzela ubuqile egcineni njoba le VN le ithi hayi no ngiyakuzwa ochaza khona ukuthi into naye beyikhuluma thiwa bethu uyamphupisa vese thiwa ngiyamphashisa man aqhubekeke nami ngizoyiqhubekela yabo ongaphesheya ufuna ukuhamba nami uzohamba nami ohamba nawe manje mani perform kwenzakalani like ukuphuca mic yo ngibonile bethu ngibonile bethu leyo nto leyo bethu yabo kubeka ngami ngabe ngiyakhombisa sonke ama performance yabo ngabe ngiyakhombisa sonke ama performance izinto ayi beyingahambi angazi noma ngizothi ayihambanga kahle emva kwale yankulumo okay nalowo muntu angazi because mina ngabona sekwenzeka nje izinto futhi engayiqondi futhi mas perform futhi sengiphucwa ama mic futhi ngathi ngabe ekhuluma njalo futhi mina mangikhuluma ngiyababhora abantu yena alright ngikhumbula sesehawade futhi ngivumisa ingoma sengivumisa ingoma phela lapha abantu besavuma kamnandi ngithe ngiyabuka umuntu useyakha ngezulu futhi mina ngimele ngikhulume yena ngimele akhulume but yasazi bethu story sibuye sitough ngempela bafethu manje bethu awucabangi nje mhlawumbe ukuthi mathi uhlangana naye thola ukuthi uhlangane naye mhlawumbe kuzama ukulungisa izinto uzizwa kanjani into kanjalo mhlawumbe awufisi angiboni ilunga okwamanje ukushuthi kahle safuna ukuthi nehlisa umoya no2 angangiboni mina ukuthi khona umozo wehla kumina ndoda angiboni khona umozo wehla kumina kodwa mfethu ngibona ukuthi nje nayo uyacula yabo nawe futhi uyacula ngibona futhi khona i-album ozoyikhipha wena bese i-album yami njengamanje iphazamisekile ngithi lo mjidi ulubulele futhi igama lami ngifuna uqamba ngezo bengizokhipha i-album kamnandi but yena ulibulala igama lami ngoba uposta ngami into engayifuna ukuposta posta bafu into engayifuna okay kushuthi kahle wena ufuna ukuthi bengisangamxolela kulokho engitholile okay but njengamanje upostile sikhuluma ngento ebukwa abantu bonke ukuthi mina naye sixabene labo bantu baphinde besithembe kanjani so qashwa kanjani ngimagigi yipi gigi esisazohamba kuthiwa khona ukhabajana indodana nano kuba ngazi ukuthi manje umuntu obe wrong uwena ngokuthi mina wrong mina nje mina ngathini mina bengithi mangiqhamuka mfethu kuhleke nomba hawu naye indodana nano kahle benguvela bahleke sure vela bahleka bengikhambi lesintu benguvela bahleke manje ama sengivana ngithi mangithi ngiyaqhamuka wonke umuntu
angani noma ngizothi uyangidabukela noma ngizothi Bakuzwele. angisazi Ya. Njengamanje buka ngathi ama-fans athatha ama-side. Uthini ngalokho? cha ungaphesheya into emkanjalo nje ungaphesheya ofuna ukuhamba nami uzohamba nami oqhubana noKhabale George uzohamba naye. Okushuthi kahle kwenzekalayo njengamanje. Cause phela vele ekugcineni waye ne-content yakhe nje wabesho waye ne-content yakhe unabalandeli kuleyo content abamthandelayo. Okay. Yebo nami vele ngine-content yami ngizoqhubeka nokwami naqhubeke nokwakhe. Asibuyele kule album. Mina bengithi mhlawumbe khona ingoma ozoyirelease naye like feature Chile since naye. Ayikho. Ebivele ingekho noma manje ngi-add track 9. Track 9 uzobe udila nani mhlawumbe umntalapho kanje. Thina esazi uMaskandi siyazi ukuthi track 9 kusuke kuyingoma Oh track 9 oh yeah. So okuningi engakushongo kule interview mhlawumbe ungasukuza ku track 9 asazi. Futhi siulindele ku track 9. Ukuthi angithandi kube ngazuthi mhlambe sengiphusha okwamanje mfethu angifuni kube mhlambe ngiphusha awukabi sure ama viewers mhlambe vele ingoma vele zami beyizothi kanje beyizothi because omunye umuntu sangasho ethi hayi kuphusha i-album kuphusha uyawazi ama comment abanye bathi vele lo mfana wadungiso uKhabale George asikwazi lokho thina. Kodwa ngabe yami usimangazile lapha bese ngalindela ukuthi ucula kanjalo ethi sijwale phela thina ukubona ugqoke impahla enkulu mase ufika lapha uthi ndodana lonto ngisho ngithi iyona enze ukuthi kube namazonda amangaka. Yabo because ama comment amaningi belokho ethi ungamfaka uKhabale George ungamfaka uKhabale George yabo bayiqale lapho so yena ukuba nenhliziyo embi ngisho ukuthi kumvuke lapho umona umona kahle yonke lento ngomona sekubulawa igama lami nje ngoba nakwazi ukuthi ngizokhipha ingoma. Okushuthi abantu bebangayilindele into enhle from wena bebelindele nje uqhubeke wenze le content yakho ngathi yabona mfowethu ungayiphambanisi lento abantu bebezoyidlala kakhulu ingoma zami but ngoba sekanje igama lami selifile wonke umuntu mhlamba asayifunda ndodana ukuthi ndodana ubuyabheda but namhlanje ngivana aqhamana na IVN eveza yonke into awuzwe nje izwa la izwa la hayi siphinde kabi senzele ukuthi nongazwanga noma oyiqale ya Khabaja sobona ngawe ke lento masiyilungisile kuba vele lo mjidi yakuphashisa mfethu usudumika mithe lonke ngathi uyahlanya mfethu udango kukhulunywa ngami khulunywa ngami mina bengimele sikhulume bafuna sikhulumele kuphelile ngakuveza bengimele ngikuveze. Awekho mhlawumbe amazwi ongathanda ukumshiyela wona noma ukushiyela abalandeli mhlawumbe ngalento eyenzakalayo. Asiqale nje ngesiqale ngaye bese sigcina ngabalandeli. Akukho ngifuna ukusho kuyena. Because mase kuthiwa ngiyakhuluma njengamanje wonke umuntu uzobambelela kuleyo nto engayisho. If ngathi mina mfowethu nje ubulala igama lami kanje la ehlangana khona kuyoba kanje if engavelelwa inkinga ngathi uyimain. So akukho engifuna ukusho kuyena. Nje akukho. Because angazi noma kuthiwa siyahlangana kuzonzakalana. Yabo? So akukho mina ngizokusho kuyena. Engafikisana uDemandlini madoda asazi. La ndoda ngathi yajima nje indodana yajima la ndoda angabona nje ifeza ama six pack lapha usho ukuthi nje ungayimela irisk khona indaba enibhlungu madoda alright ngicela ushela abalandeli imessage ukuthi emva kwalento eyenzakalayo ufisa ukuthi abalandeli benzeni mhlambe indlela mhlawumbe ufisa bazizwe ngayo noma mhlawumbe banika isikhathi ukuthi nizokwazi ukuthi nehlisa imoya nobabili nizoyixazulula inkinga noma ngaye nje ufuna ukuyisho kubalandeli. But ngeke asiyeke lento asiyeke kulosikhuluma sikhuluma asiyeke kulosikhuluma ngayo because egcineni abantu bayabambelela into nesoyikhuluma so ngiyazi ukuthi mhlambe ngiyakhuluma mhlambe la omunye ubone ngazi ukuthi lo mfana mfowethu awukho mnandi mfana ngithi ngiyabona awukho angithanda ukuthi lo sikhuluma kakhulu because abantu bayabambelekele emagameni omuntu osewashilo bese ngakusho nje mina bethi hayi ncese nje yami kodwa khona bese singaphinde sikujabulele kunibona nendawo mhlawumbe asazi noma kuzoyenzeka noma ngeke kusayenzeka kodwa khona hayi thina nje sabantu bebanibuka bese kujabulela kunibona nendawo yabo. Hayi madoda ngiqine madoda amadoda yakhulunywa idlule yabo asazi madoda ndodana bethi vale amavidiyo manje
mfethu. Vala amavidiyo. Eish. Vala. Kulungile mfethu, asivale mfethu. Asivale. Hayi, bana kithi.